Sanibonani. We are up. Ngigcine nini nje? Sanibona yibo ngigcine nini? Sanibonani. Akulaleki bathi akulaleki mawunemali. Bathi akulaleki sanibona. Sekusile. Good morning. Guten morning. Nakho-ke. Uza sanibonani. Sengizohlupha plaze. Kodwa kusa-early nje kusa-early. Awusisijabulile awulele. Sisijabulile halele. Sisijabulile. Awulele. Sanibonani. Hlushwa nayo network nginjalo. Usizi nje. Hello, Nobuhle. Hayi. Sawona njani? Ngiyaphila wena njani? I'm also good. Ngijabula to have you here. Ngiyaqala nokungamute, ngusungimuse Ngimute njani? Uphethe kahle uJanuary, phela December. Uqhamukaphi yena? Nay. Sazi kodwa nje. Khona no speed, khona nowabe ngamazi uSpeed. Uyamazi uSpeed? Ngibona ku social media. Hayi angimazi. Empeleni angilandeleli indaba ye-social medias. Ngiyaqala nyawo ukungena ku-TikTok ngilokhu ngijoyina ama-live. Oh. Hayi mina uhlezi unathi. Mina uhlezi ula. Hlezi umnandi la. Hayi ngiyabona amavidiyo. Happy New Year. Kuyini lokho siyabonga ngesingisi bathi Happy New Year. Sesiphakathi. Nyaka omusha sesiphakathi. Nyaka omusha sanibonani. Yebo. Sijabulile hawu. Yebo. Njani? Siyaphila. Iminathi. Imithi. Oh ngithi mina kunjani kusazana? Ungaphila njani? Okay unyaka nomusha siyaphila. Oh yeah. So what's going on? Bangcwele. What's going on? Ngingacela nikwenze live. Kwenzekalani? Ngibona besiqina ngoSpeed nje. Ayisusi inkulumo. Ngibona besiqina ngoSpeed, bengayazi wena lo Speed lo wazi. Ngilate mina. Yo. Ubani? Nazi nimbone social media. Amas. Sibona ngokujubalo uNotha noma ubalo. I was in Cape Town. Yedana la Swaziland. Uza naseSwazini. Zakhana. Okay. Speed basujubala. Bengamazi apparently is big. Nice. Ngenza abantu be happy. Yo. Athina ama plans a January. Singifaka uNobuhle, singibeke wena phambili Nobuhle. Because uyaqala ukubala usungimute ungamute. Ungamute. Uyamute Nobuhle. Uyamute. Tell us about yourself. Interview. How balekile ngempela lokho. Tell us about yourself. Sifuna ukwazi. Okay, nguNobuhle. Sure. Umntana wokugcina ekhaya. Okay. Namahloni angaze ngi-explore kakhulu empilweni. Ngasho ukuthi
ngisemuva ngokwesi modern life. Oh, are you still in high school? Usafunda? No, kade ngaqeda i-high school. Oh, ngizwe ukuthi aba-explore ngithi mhlawumbe usase-high school. Alright. Ziyakhala. Ya, ngikhule endlini esikhathini esiningi yabo into enjalo. Ukhule kahle. You were raised very well, ha? Kodwa ngifila sengathi ngisele ngemuva ngoba ontanga bami benza okweqele yabo into enjalo. Abanye baney'ngane, mina anginangane. Hawu Oh, kahle. right. Ukhalelani ingane uzoyenzani into enzima kanje? Sengizwe kuthiwa amathambo azoqina. Hayi, Mathamba so shiya notes ungayijahi unomngani. ingane. Kuhlula Usazama. thina sigugile nje. Kodwa wakho mhlambe sekhulile yabo into enjalo. Uyayifuna kodwa wena ingane. Yebo, ngiyafisa ukuba naye. Awanda ama-Afrika. Yeah. Mawani. Kwandisile. Are you 30 and above? Usakuma-20. Hello. Close to 30. Awusemncane ima kancane ngengane ungayijahi inzima kabi le ndaba okhuluma ngayo yengane ihlula thina sigugile bandla. Usho kanje sisijabulile. Hawu enjoy sithanda sami impilo nje ubone nje uyithande wena kuqala nje ube right uzobona uma usa-above date. Okay. Ngiyabonga. Angayimela nje. Uthi angayimela uyamuzwa. She's ready. Hawu ngeke. Akamele umuzi wakhe kuqala. La azohlala khona Sengisemzini ney'ngane. already. Usemzini vele? Yebo. Hawu nomnandi intwana ayikhali. Right-ke mawunjalo. Hawu sidlala ama-teenage pregnancy wena ngabe uyadubula impela-ke mfethu sesine-security iy'ngane zakho. Usemzini. Kodwa akuyona intando yami nje nakho akakagogoda akakavuleki iminyango nje. Kanjani pho? Hayi kodwa at least you're on the good side. Usemzini Morning, kanjani guys. usushadile? Lobola. Usemzini kanjani? Half. Explain. Half lilobolade. Washa. Siyakhala. Wow, sengikufollow. Awune-direction. Hayi linda Pero- ngabaqeda uzofika ebaleni ngendlela ephelele bese uyathola umntwana. Saphila Carol. Carol. Right. Angiboni Carol. Siyaphila sithanda. So are you happy wena la ukhona? Emzini. Kumnandi. Yebo. Yebo, ini ngakholwa nje nokuhle. Hawu. Indaba ungangikholwa Ziro. Njani? Lo yebo wakho angukholwa. Hawu, ngihappy mina. Did they marry you esontweni noma khona abashadiswe emasontweni phela? Yini isonto? Hayi, sengiyawuzwa. Uright-ke wena akena-plus uphethe usesijabulile no-Carol bazokupha i-advice. Mupheni i-advice Carol. Key, khwanisho Key noMandiza. Hayibo. Gcwele abantu ekade ngabagcina neliphenele. Hayibo. Ya, hello Siski. Wena Zero Angizwa. yithi ngiyakudinga ephanelini lami like mhlawumbe ungathola isikhathi one day uzosifundisa kancane. Kwanamhlanje kwanakusasa wena ungi-invite uthi nina ningi-invite mani-live. Mina ngiyafika mina Mara thina siba live emini but not namhlanje mhlawumbe kusasa. Okay. Okay. Zofika kuleya invite. Ngisendele invite. So Nobuhle, how's it like emendweni? Ngiyabonga. How's it like emendweni, Carol? Suthini.
Siyaphusha nje. Yazi kwesinye isikhathi akufuzekanga size sithi hhayi ukuthi ngiyamgxeka uKerone. Sonke siba nama-challenges angisho. Kuhle kangokuthi siwalungisa kanjani noma sibambisana kanjani empilweni. Singathi, okay, I don't know about you, but like I'm just saying on my side or other people, ukuthi like whenever they face ama-challenges bayakwazi ukuwa-solve together and quickly in a different way whereby other people says sothini sengathi manje baya-give up kodwa they made an oath, so-called oath ukuthi sofa silahlane. I hear you. You hear you. I feel like ngishade sabancane kodwa elikanje. Akusumshado. Eish. Anyake sithi umshado ngoba kuphelele angithola. Angeke umshado nobuhle sekufeziwe ayibuma ususemzini. Yindaba ukuthi akusiyo umshado. Akuphelele phela. Usho ukuthi usangaphuma mawuthanda. Cha angisho ukuthi ngizophuma ngiyekephi. Ungasaphumi khethile. Khethile. Hayi ngempela bafowethu. Singadlali ngabafowethu mfethu siyazi ukunzima kanjani nje even ukuqala mawuzovese nojikela umfowethu eseqalile. Exactly. Bese expecta lo munye ukuthi ayenze kangcono ekubeni ulanda iduplicate ye soul attire yalo muntu ophuma kuyena. Nanalento yokucompare abantu masosha mfethu. Thina singabantu abamnyama mfethu kumele ngabe sakha imizi yakithi nemizi yokhokho bethu. Thina siphumeni nje kwama-culture belungu, lo mqondo lo wama-dates, umqondo wamatshwala, umqondo wokudlala. Qinisile Dino. Thina sakha imizi yokhokho bethu. That's why okhokho bethu kade beshada iy'ngane sanoma-teenager. Let's use that word. Into kade beyenza. Ingoba bekakhiwa imizi, bekungasikho ukujola for ubumnandi. So I think nje thina masingahlonipha umthetho owenziwa wokhokho bethu sikhohlweni imithetho yabelungu. Soba nemndeni engcono because njengamanje imndeni yethu broken vele. Egcineni sonke siyalazi ivaru ngoba sila. Imndeni yethu ibolile nje. Ibashaya esikhonkosweni. Ngoba inhlonipho ayikho endlini. So yikho sibolile sihloniphani sisodwa endlini sisakha amakhaya abolile nathi. Yikho namanje umjolo nje uDisemba wonke siyibonele bafowethu akekho umuntu nomuntu okhuluma ngomshado makushadwa kuyajolelwana nje umdlalo. Yeah. Qinisile. Hopefully azobekezela abafethu. Hayi. Umshado complicated angeke. Kodwa kwezinye izinto anyeke uzubekezela ngisho. Anyeke ubekezela umuntu onesandla. Never. Anyeke ubekezela umuntu ozo emotionally blackmail. Njalo wena uhlezi usecaleni elibi yena uhlezi right. Cha, akwenzeki nje lokho. Hayi amanga vele kodwa la ukushaya umuntu amanga emotional blackmail umuntu amanga. Kumele siphileni ngeqiniso ekugcineni. Yeah, that's true. Khona ngisho ukhiwe. Awu mara ke. Unjani ke? Okay, Sanibona kufanele. Awu mara ke. Ngisacela ukubuza ni. Yebo. Angisho ngesikhathi samanje kuthiwa
amantombazane futhi-ke athole umuntu okwazi bathini provider ngisho. That's your cooking. Cook, silalele cook. Ngisacela uThebo ayehlise ivolume yakhe, angazi noma yimi ngedwa engizwe echo noma Yeah, ngimvala. uThebo. Utsepho. Yeah. Okay. Yeah, bengisacela ukubuza ukuthi uma mhlampe umuntu wesilisa ewa usemendweni umuntu wesifazane, ane? Lokho kusho ukuthi like ufuzeke umflathele uphume kuyena noma niyabambisana nikhombisana indlela. Ewa kanjani? Ewa kanjani Sithando, ngokomsebenzi noma ngani? Ewa kanjani? Mhlampe sithi umsebenzi wakhe uyamphelela. Awungeke Angazi. Bathini abakuphelele angazi. Anginayo experience. mangasasebenzi kusho ukuthi uhlala naye niphushe impilo. Angithi i-relationship kumele ibe nama-ups and downs. Sanibonani ya zero mfowethu. Enyakeni ofikayo. Job umdala. Danko. Awuphinde sisubuza umbuzo wakho ngikhulunyiswa ukuthi bathulile kanti ubuze ngathi into yakho oyibuzayo inengqondo. Awuyibuze futhi. Bengisabuza ukuthi uma mhlampe umuntu wesilisa ewa unkosikazi wakhe fuzeke step back noma emphakamise. Okay, niyafundana niphinde nihloniphane, which means kuyona yonke indlu makukhona la ekubheda khona wena njengomuntu wesifazane kumele ume ukwazi ukumsekela umnyeni wakho, ungakuvezi ukuthi akasebenzi, engabi naleso sikhala yena sokuthi avela akasebenzi. Wena kufuneka ukuvale lokho ngayo yonke indlela, ulethe imfudumalo ekhaya ngenhlonipho eyiyona yona, hayi inhlonipho yokupretend. Angazi noma uyangithola. Ngiyakuthola bhuti. Ya, into ebalulekile kahle kahle umuntu wesifazane kufuneka ecinge inalithi noma ngathiwa kunjani ekwazi ukufolela indoda yakhe, engayifoleli ngoba kusuke inemali or ingenamali. And kufuneka ukujabulela ukungena othandweni nomuntu ongekho rich, ebe rich wena usukhona, ngoba lapho nisuke nakhe into yeni nobabili. Okay. Yeah. Okay, thana mhlampe uyi-boyfriend umuntu ne? Angibuzeli mina sengibona nje ama-comment la uthi umuntu I have some question as Nobuhle, but as a girlfriend or baby mama. I-girlfriend no baby mama bondliwa kubo labo, ngeke uzokondla umuntu wesifazane we-girlfriend. La ngicabanga ukuthi kukhulunywa ngabantu abashadile abaganene. Awubuzi nge-boyfriend no-baby mama ngoba umsangano nje yonke leyo nto leyo, bobabili labo bantu bayimsangano nje. Yo. Ayikho into esingayichaza ngalabo bantu labo ngoba lowo muntu lo uhlulwe yikubo, wena uzomcontrola kanjani yona umuntu wesilisa ukuthi umondle umnelise ngoba kubo bayamondla mos, bamenzela yonke into, akamukeli. Uma mhlampe bengamenzeli lutho. Akaqhubeke enze lokho ebekwenza. Akwenza. Shuthi kumele nje wena. Awanjani mhlampe kuwena uphuce ubuntombi bakhe and wow
wasuhlala naye isikhathi Hayi eside. wonke uJerusalem nobutombi phela. We can't make ubutombi too special. No girl. Uyonke iJerusalem Sisi, uma uthi ngimphuce umntombi bakhe, phucwana kanjani umntombi? hawu uyonikelayo. Break ubuvijini hawu Chaza sisi ngoba umthola eyintombi into ephelele eyintombi into. angithi Wonke umuntu umuntu mbona usandephelele. mana dadewethu, angithi umuntu mbona ngoba usulale naye ukuthi hayibo ubeyintombi lo muntu ngoba mayekutshela ukukholwa ngithi Yebo. yebo shuthi angimphucanga lowo muntu ngoba uze kimi wanikela ngabo wangena elawini lami endlini yami ngothando nangani nangokufuna nokungikhanukela which means angimphucanga ungiphile Nikelile. Uyenza umnikelo right. Nithuliyelile kanjani bafethu because nomuntu owesilisa uyayihlonipha intombazane uyamtshela ukuthi hayi angeke ngikuthinte mina uje so kumele kuhloniphane both of side because mayifika nje nihloniphe umuntu wesifazane ukuthi angeke ngihambe ngiyenze noma kanjani umuntu wesifazane so kumele umhloniphe nawe umuntu wesilisa ubonisa ubuqotho nawe ukuthi hayi kulesimo sikuze kufanele ngivele kahle ngendlela eright kini ungamushi intamo. Wetadwethu awuthi ngingene la ade ngikomunye ulife izolo nabantu abadala nezingwevu ne sikhuluma ngayo leyo nto yobutshitshi ne lento ine indlela zayo ne umuntu wesifazane ngokomthetho uma sethathelwa umntombi akabe salotsholwa basho njalo abantu abadala Yes kunjalo vele bathi akabe salotsholwa kodwa njengamanje mhlambe bawu-10% abantu esingaqinisekisa ukuthi mhlambe bayamatshitshi abantu esibalobolayo njengamanje abantu abangakaze beba amatshitshi ababa amatshitshi besebancane okungangokuthi lento yobutshitshi ngathi singayivala kancane uma sifuna ukuzwana kule nkulumo esizoyikhuluma ngoba lento yobutshitshi ihamba ihluphe ngoba sebebancane abantu abagcinayo intombi bunga kubo. Uyangizwa Yebo abasaphila iculture yethu sosha sebephila iculture yabelungu. Abantu bafike bahambe bakama-dates badla inkomo efile bakuthenga ibeef balalana. Umuntu akasafuna inkomo ephilayo ezesibayeni sakubo. Kodwa insizwa ngiyaxolisa ungena ngaphakathi komlomo wakho Dino kodwa insizwa uma isingene ngaphakathi ibone ukuthi isavalile intombi kodwa ningena bese iyamosha. Dadwethu njengamanje asikuyeke lokho ukuthi insizwa ikhona noma isekho asiphumeni nje insizweni naseyintombini bafowethu anike nikhulume ngalomshado ngoba le insizwa vele ayisekho insizwa sekuamanyala nje sekuamanyala nje mfowethu esihamba nawo ungabona umuntu echophile egqoka uBrentwood sekuchomelana kuphela akasekho umuntu ohlonipha ikhaya lakubo ngoba umuntu ukuze ebonakala ukuthi uyinsizwa kufanele ehloniphe ikhaya lakubo engahambe ephume ngena ebuqikelele ubiyena ehlonipha abazali bakhe kubo manje ayisekho insizwa njengamanje sekukhona abafana abayizigebengu manje ngeke ke sikukhulume dadwethu ukuthi insizwa mayibona lapho ijabula kaphela mayizwa ngathi kuqinile iphusha more yabona okungangokuthi asiphume emsizweni nasemntombini ngoba angeke vele sifinyelele kwingqikithi. Okay. Siyabonga kakhulu Mchunu. Ya nina njengoba nithi nizothini banishaqile angithi anishadile
nishaqiwe nina ngesizulu sangakithi. Njengoba nishaqiwe nje kuningi ke nikufundayo emzini. Mina ngiyamyala njengomuntu omdala. Kuningi enikufundayo emzini. Nifunda amanga akuleyo muzi eniganekiwe, amanga. Nifunda ubuhle, nifunda indlela abaphathana ngayo bona. Ngakho-ke asifuni ukunibona kusasa sekuthiwa nithatha iy'mpahla zenu nahluleka ukubekezela lokhu ebenivumelene ngakho nize niyohlala lapho. Senihlala kubo ka-0 ke manje senizama khona kuba 0 impilo. Umuntu akahlale Imani, wait. Ima. Ujabulile. Wesisijabulile. Yebo. Awumyalo lobuhle. Ngifuna ukuzizwela uthini. Because I feel like umuntu wesilisa phela akakwazi ukuyala umuntu wesifazane ngomshado. It doesn't make sense. Awukwazi ukuthi umuntu wesilisa utshele umuntu wesifazane uthenze njani emshadweni. Angiyazi. But angizwe kuwena as women thina nikhuluma nzima. Lapho nizotholana ngokwespirit. Nobuhle. Mhlambe unobuhle engabuza umbuzo mhlambe ukuthi imupho ngakhona ukuhlamba ukuthi ngimsize ngoba ukuthanda nabantu ababili ngiyacabanga ukuthi baya understandana. Mhlambe nengabuza mhlambe ekuboneni kwakhe i-relationship anayo nomuntu wakhe njengoba elobolile nani mhlambe ngabuza ukuthi nje question mhlambe singayiqala kanjalo ukuthi ngabe kupha afuna ukubuza noma athi njengoba sengilobolile mhlambe isigaba engasibheka emshadweni okanye uma usadethana nomuntu okanye mase kulobolile imapha ama challenge usase girlfriend or usulotsholiwe kuphi mhlambe ngakubuza angazi. Okay. Nemibuzo eminingi ne. Sana sibuyele back to before the word colonization. Ane? Mandulo bokufika insizwa emzini like ekhaya bokufika insizwa. Ngiyaxolisa uma mhlambe like ngiphuma endleleni anginomzulu ophelele ne guys. Okay. So like mokufika umfana ekhaya esho ukuthi uthande intombi thizeni bese ubaba ethumela umfana ukuthi hamba utshala. Uma setshalile uyavuna ngithi uvuna ukutshalila ngisho umuntu esilisa. Uma sekuvunile lokho whatever akutshalile uyamnika zona lezo izitshalo aphinde emnike mhlambe imfuyo o mhlambe imfuyo uyithatha kubo like inkomo kanje bese umuntu wesimama ekhaya uhambile kanjalo like intombazane sihambile ekhaya kanjalo. Why is it ukuthi manje kwamele sesi-expose sikhiphe imali especially ngapha eGoli so kufuze ikhishwe imali so kufuze manje ku-expose ukuthi umntana ethu lotsholiwe khishwe imali fuze kagqoke i-outfit thizeni fuze manje kube ne-exposure like ama-celebration are unnecessary. Hey, lokho mhlambe okay. Bekukhona ufuna ukusho zini? Lutho ngicabanga lento ayisho is deep. Yeah. Hayi qhubeka ngisho lutho ngina-comment. Okay, angimzwanga kahle nobuhle ukuthi mhlambe was necessary yini ukuthi ukucelebrate amalobolo usho kanjalo? Yebo. Mina ngokwazi kwami kudala like mhlambe nakweminye imizi sebayenza but sekukancane lokho. Amalobolo kahle kulotsholwa kusokumndeni kuphela. Mangabe kuzolotshola kusengamenye emakhelwane sengamenywe umuntu so kuzokhulunywa kulalelwane ukuthi ama negotiation ahamba kanjani. I celebration isuke ingekho.
So nje kuwumndeni kuphela ozoxoxisana ukuthi amalobolo ahamba kanjani. Kube umndeni kuphela owazi ngamalobolo, hhayi manje ngendlela esekwenziwa ngayo. Okusho ukuthi isigoliyadi lesi esisiphilayo thina. Sekukuningi kakhulu okuhlukile manje ngendlela esokwenziwa ngayo, sekukuningi kuyaphuma nje kakhulu endleleni. Sebeze bekuphendule kwesinye isikhathi bathi hhayi umuntu ufele enze ngendlela athanda ngayo, ingakho izinto ey'ningi zingasalungiseki. So nje amalobola awa-celebrate because manje abanye sebelobola benza i-decoration nanani, ingakho ezinye izinto sometimes zigcina ziba difficult, omunye egcine engasashadile engasaqhubekanga ngoba ukulotsholwa kuyimfihlo, kuhlala ekhaya kwazi umndeni kuphela. So manje sebeyamemezela ukuthi hhayi bayeza amakhwenyana ngelanga elithile, kwenziwa ama-decoration, into esogcina ezinye izinto sey'phuma endleleni. Ngiqinisile sisijabulile yazi. Kade ngilokhu ngikubona lokho. Okay, ngiyabonga mama. Yo, bathina abanye Tessa, hi. Yawubona? Kunjani? How are you? Kunjani? You're on yourself. Siyaphila Tessa. What do you have to say wena? Anginampawulo, ngiyathatha nje ulwazi kubantu asebebadala kunami. Yilokho. Phawula Tessa, ngiyazi you've been thinking something. Hayi bo. Njengoba ngisho nje ngithi ngithatha ulwazi kulaba abaphambili kunami. Yilokho nje engingakusho. Ngiyakuzwa. Ngiyamuzwa usisi lana uthi ngiyezwa bathi ningamatshitshi omgunyathi. Asisekho futhi isidingo sokuthi uyichaze kubantu esikhathini samanje yodunyulwa yikhanda. Hawu kanjani? Kumele sazi phela, we want to know. Inkinga ileyo, uzophilela ukuchazela abantu nokuba-prove right. Uzazi wena nithi. Uli ngiyambona uyachaos ngama-comments, ngimbona. Abantu bayazela abantu. Lapha ngakutshela. Uli ngiyambona ngama-comments, uyahlupha. Hey, uLiv, ayi unzima lapha phansi Nkosi yami. Lapho kade ngikubheka Uli, kade ngikubheka. Ngithi ngisabathe, hayi, awuvele urequeste phela. Awuvele urequeste Uli. Nakho-ke. Uyazi nje notification, uyazi na. Uli akavela request straight. Inkinga le live ngiqale ngingena topic. Yabo. Inkinga ileyo ngiqale ngingena topic le live le. Ngalobola mfethu, kwenzeka ngenye indlela. Kanjani bhuti omdala? Kwenzekani? Singakufaki. Uli, awufuna ukungena? Kade ngibheka Uli. No sub. Uli. Ngani? What are we gonna discuss? Like, I'm all for doing a live, man. Yo, prophetess. Apho. Balive abantu besonto. Siboheki live ngingangena. Nginganifaka kodwa manje ukuthi mhlawumbe ukhona uza ne-topic eshisa bhe. Hayi futhi i-topic emayelana ne-politics. Something different kodwa manje eshisa bhe. Mekhona on-topic kanjalo ngizolifaka. Ngiyakholelwa kwiBhayibheli. Ngiyakholelwa uNkulunkulu.
not indaba. Hayi phela nokulunga. Uthini manje? Inkinga abafuna sixoxe Lee. Lee looks like Lee. I think she's a baddie. Really? Unjani weziro compliments of the new. Awungiboni yini uMachibi sengishintshe igama ngiconfuse isitha. Oh, Machibi. Akhumbula kade angirequest ngifuna ukungena. Kunjani Ngingenela ukuzothi compliments. ngiyasho Angisaphawuli kulezi zinto zakho mina ngi-right la kuma-comment. manje awusange futhi ngempesha uthi ushube kanjani awungeni Angeni lo ngibagqilaza kuma-comment nje. Ngilalele nje obhuti beyala abafazi angazi kanjani kodwa nje silalele nje siyabuka imikhuba yenzeka. Hayi madoda sebaphenduka omama asenazo kahle insizwa manje. Sekugcwele omama bayasiyala left right and center. Hayi ukuthi nenze njani Hayibo. Inkosi yami ngamtshela notifications athathe le phone ngaze ngishaywe. Athathe le phone. Angisho ubonini nami ngivuswe yona le message yakho ngiyarealize ukuthi hayibo kanjani Thiwa ninamanga. Angazi bathini ngomama abanhlolayo. Kushuthi nomama abanhlolayo nabo banamanga. Ngicabanga ukuthi sekwaba yi-trick abayisebenzisayo ukuze umprove ukuthi ngempela uyintombi. Sekumele uvule amathanga-ke njengoba besho ubhuti ukuthi angazi kuyazwakala kanjani bese ayaphusha kwathini. Ngimzwile nje ekhuluma lokho. Sikhona ngokubona phela nje. Uyayibona-ke. Awu. Into abayizwayo bayasho nje. Really, hayi. You can tell the difference. Sekhona ukhithi. Ukhithi woza. Ukhithi. Lishaphi? Ukhithi ngiyamazi ujwayele ukufika la ezophanda. Ukhithi. Miyekeni ukhithi mhlambe nabadlwenguli bazokwehla. Oh, sesibiza ngomphanto. Cha umuntu ufunda zafe. Hey. Miyekeni ukhithi. Singajudgini bafethu. We don't judge, we listen. Ukhithi wangene kugcwele live ishisa aphansi. Ukhithi ngimazi kahle side hustle yakhe. Bakithi. Kodwa nje wena ngizoboshwa ngenxa yakho. Nje. Ingakho ngihlala kuma-comment yabo. Ngazi nje ukuthi bambala abantu abafundayo yasazi abantu abamnyama nokufunda. Usisikhithini ngempela lona. Hayibo. Oh. Hayibo. Ehlisa nawe izinga phela khithi lapho. Hawu. Bakithi. Sengizokurequesta ngoba sengiyazi wena uliyazi ngikufana. Lapho ukhithi uModerator yazi ukhithi uModerator. Ukhithi awukhipho yedwa khona bazobona ukuthi uMod. Ukhithi uMod. Zero mntu kunjani futhi? Ubhuti omntana. Hleli namatshitshi omgunyathi. Hayibo. Ngiyaphila. Uzohlala. Sizothi amkhipha impela ukhizi ukhiphe manje sihle namatshitshi omgunyathi lana sazosichazela sikhola ngokubona Iphile nje bengifuna ukumtshela ukuthi angaphisani ngophaya ngoba o0 oThebo nomehlo igebengu.
We're catching strays manje sesithole hayi kukahle. Embathile. Weziro mfowethu bengifisa ukubuza nje mfowethu la umbuzo omfishane engicabanga ukuthi siyobuye siuqedelele ngolunye usuku ngoba ngilungiselela ukubuyela la engihlala khona ngisemakhaya. Bengike ngabhala lapha phansi mfowethu ukuthi uyakholelwa yini kuNkulunkulu nokuthi lembhalo le eseBhayibhelini uyakholelwa yini kuyona. Ilokho kuphela nje mfowethu bengifisa. Ngiyakholelwa kuNkulunkulu. Hawu, the creator. Umveli nqa. Ngiyakholelwa uCreator. iBhayibheli Umveli nqa ngibakithi unomkhubulwane ingilosi yasemandulo. the iBhayibheli Asibize angisazwanga kanjani. iBhayibheli mfowethu. okuyena owadala izulu nomhlaba nama-stars nakho konke. Angisazwanga ngeBhayibheli mfowethu. Ayi lona hayi lutho imibhalo le Bakithi waziro futhi ngiyaxolisa ngiyangena bakithi. imibhalo leya bhuti omdala hayi ncese hayi Yazi mfowethu okay mfowethu ngiyathokoza kakhulu ukuzwa lokho. Kukhona enye insizwa la ekuthiwa uThabani Bongani Hlatshwayo. Ngiyafisa ke ukunizwa nino babili nje. Ngicabanga ukuthi abantu abaningi bangafunda okuningi kwinkulumo mpikiswano engaba phakathi kwakho naye uThabani Bongani Hlatshwayo mfowethu. kusamele ngimubheke ngim-DM ngimtshena ngafike kwi-live sixoxa ukuthi kulezi insuku ngihlushwe i-network. That's why I haven't been doing ama-live stream amaningi. Khona nomunye owenza ividiyo I think Sipho bani but yeah so yenza i-live but umdali the creator hawu ngiyakholelwa kwanoma ngithandaza I pray to the creator kodwa umbhalo hayi kabi bhuti omdala Hayi mfowethu for mina no ngiyakuzwa kakhulu mfowethu ngiyakuzwa kakhulu ngiyathobeka ngiyafisa nje mfowethu ukunibona nje nino babili. Ngeke ngakhuluma no Max futhi naye ukuthi ngiyafisa ukumbona naye ekhona ngale ngoba bafowethu inina insizwa ezinolwazi olujulile esisele nazo manje enikwazile ukuthi inayiveza obala engicabanga ukuthi nabeza ngemumva kuthina kuningi abazokufunda kunina ngoba nikwazile ukuthi nasimela nama phambi kwethu nathi cha thina nakhe sinakho nathi noma sikukhona esinakho kodwa si right silapha emumva noma ngabe ikuphi okuvelayo kufanele sibeke nina phambili kuqala. Ngiyathokoza kakhulu ngiyathobeka mfowangobese lo amakhaya amasendwedo kodwa ngizile ngaphethe lo ngiyabonga kakhulu. uMax Makanye unolwazi olujulile inkinga unenhlamba kodwa la muntu Hayi uliphethe ulwazi ngamuzwa nami inkinga ulimi lakho libele uthi nhlanhlatha kancane enhlambeni ayishi kodwa hayi ulwazi uliphethe wagoba amakholwa amaningi ngathi abakhoyithela nalapha eBhayibhelini ebakutshela. Uyabona weziro mnewethu umuntu onenhlamba still usuke esadlala ama-mind games bangabe sekusakaza ngenhlamba ngoba usuke efuna ukuthi ube frustrated udinwe and once waqala wadinwa uyaphuma nakulento le ekusuke kudebate ngayo usuzoqala lento uyithathe wena ube personal ilento eshaya abantu abaningi lapha kuThabani mangabe dila nezinyanga nezangoma nani avela gijime ngokuthi avela gijimisa inhlamba phambili zonke bese ziba personal zingabe isakwazi uku-engage kahle naye. So nabantu engathi umuntu angathi mangabe efuna ukuyo-engage nomunye umuntu naye aqale ayi-check-e yena lento yenhlamba isho lutho inhlamba into ekhona nje into endala futhi engafanele uyithathe personal umuntu mangabe ekubiza ngayo leyo nto kodwa wena umtshele ukuthi no ngiyakuzwa Zero ukuthi uyangithuka anginankinga futhi kodwa silala esikhona yabo kufuneka leyo nto nje kuphela. Ngiyabonga kakhulu mfowethu ngiyathobeka bhuti.
Hey, kodwa uThabani uyathukana we, angazi angayimela naye uThabani ngathi nobu-crazy nyana obukhona, hayi. No-Zero nje kumele uye uqinile lapho uyilungisela iyathukana leya bhuti. Valile i-mic. Inhlamba ithi Okay. lapha angimazi loyo Thabani, ngizombheka ni-forward i-account yakhe kumina, angimazi. So-check-ele. Mhlampe naye akangazi. Inimbiza. Siphethe u-T. Sicela usiphi i-topic weli? Uthini lapho? Siphethe u-T, nangu-T. We-T. Sibona iflegi. Unmute u-T, usevela waveza iflegi elijulile. We-T. Unmute, uyasaba. Ungasaba, sinamngozi. Uthi uyasaba, sinamngozi uthi. Ukukhuphula noKithi. Oh, asina-topic kombe. Hayi. Oh, usemsebenzini uthi. Yazi nawe ngempela-ke futhi-ke bengizobingelela. Abantu sebajwayele ukuthi ama-live ama-serious. Abantu sebajwayele ukuthi ama-live ama-serious. Kanti ngizoyipholela nje. Uthi hayi. Kumele ningi-forward-ele i-account yalowo muntu aze angimazi. Uba uThabani uphilani? I don't really know a lot of content creators. But singakhuluma. Khona ngizom-invite mina self to i-live. Kodwa ngathi nina ningangi-forward-ela i-account yakhe. Bese mina ngikhuluma naye. Yabo. Ngimbone. Ngimtshele ukuthi ngithunywe yinina. Second word, drink, beverage, wine, juice. Okay, first word, bug and Beetlejuice. Hello. How are you? Juice. Hello. Jones. How are you? I'm fine and you? Zani. Ngiyaphi? Because you're so small. What do you identify as? Don't let it. Yes. I don't know. What did you? Mina, what do you identify as? That was a guy, right? 406, the bombing, American 406. I don't know. Oh, check it out. Champagne Papi. And I thought, oh, hello, it's me. Singene kuma-live abantu ngihluphe kancane. Ngihluphe kancane. Webafu kuthiwa isitha singane ezweni abantu.
things we are living in 2025 kanjani nokudla ngizokufaka yazi ngizokufaka ngenze moderator serious mina ngingatopic mina futhi ngiyazela ngeke ngizanikhipha sengizonifaka uwaya-ke manje I'm sorry ukunikhipha inkinga masenithuli nami ngivele ngingazi ngizothini sengiyanifaka isiphethe ne-comedian Zero. kunjani ibhuti omdala hayi siphethe Angikhona ushaya ninjani? amajoke wena ucwala siyaphila wena unjani Nami ngiyaphila bhuti omdala. sikhona sesiphakathi ngiyakumusha Asisiphakathi. Siyancingancenga. ngcono uzele ne-topic phela silalele njenge-professional comedian Akusimi professional but topic yona nginayo. Kodwa ngibona ngathi wena uhlezi unawo ama-topic mos. lutho yabo namhlanje-ke lutho thembele kuwena nolimo Mina ngithembele kuwena phela. noma Ngoba i-career kodwa ihamba kahle i-comment yona iza kahle. I hope this year maybe uNkulunkulu angangisiza maybe ngayenza better than last year wabo. nice uyile kobona uSpeed uyile kobona uba I show Speed lapho Ngiyanga mina ngihlala eMpumalanga kahle kahle. okay alright Wena uyile kuyomona ateko sengifakile sisinokulunga ngizokwenza umodi khuluma ngisilalela unmute wena ongenze ngafaka abantu uyabhanya ngizihlushwe network ayiphilela abantu omdala sikhona angijwayele ukuqala ama-live ngingawaplanile ngijwayele ukuwaplana ama-live ngikhuluma naloku ngiyabonga aba-gift hhayi kulungile kodwa kudale futhi akudaliwe ngingenela kuma-live abantu ngizokho-hosta nabantu post ngiyihlalele nje guys ngilinde ukujoyina ama-live abantu ngoba sengiyazi ukuthi uba uli sengingcono kunjani how are you Wenesh you okay is this your boyfriend do you know him I don't know him. why is he sleeping I'm not. I feel like akalele kodwa is he
It's a guy though. No, it's a I girl. don't know. Do guys wear those things? He's wearing the thing. He's wearing the thing. Then he go can't. Bonnet. Yeah. Do guys wear this? I think it's a girl. Someone is sleeping and snoring and farting there. Alright, guys. Champ, wake up. Champ, wake up. Wake up, Champ. Champ, wake up, sleepyhead. Wake up. Is he sleeping seriously? He's not sleeping. Is he seriously sleeping, guys? No, it's a girl. It's a girl. Guys, what are we going to do now? What am I going to do now? It's a girl. It's a girl. It's a girl. Look at the bonnet. So how do you sleep with the phone like that? It's a girl. No, it's not a girl. Is she? Yeah, it's a girl. Guys. So now my partner is sleeping, and I need to win this game. I need to win this game. Okay, I'll play alone. It's okay. Let's go, guys. Let's go. The game. Let's go, guys. Let's go. What is happening? Why is it not starting? I just pressed the claps. I think it's because of this person. This person. What's let's go? Let's go. We can't. She needs to accept. He needs to accept. Who needs to accept? Ask guys. Let me see. It's 0. How do I remove 0 here? Yo. How do I remove a champ? Champ, my man. You are not a champ. You don't do that to me. How do we remove champ, guys? Mara champ, are you sleeping, Vela? No, angifuni. Akacelanga, akacele. Ubani? You are not champion. You are not a champion. Guys, what are we going to do now? Because we can't play without champs. Champ is sleeping. Champ. Champ, you accept me. Yo, let me decline and see. Maybe I will see you some other time. Champ, Mara. Champ is accepting. Champ accepted. It's me. I don't know. Champ. Champ accepted, Mos. Champ accepted. Mina. Nestle, thank you for the connection. Champ, Mara. It's you, Mos. 0.
0. Accept. Oh, it's not champ. It's this one. It's 0. Amara 0 Mara. Let's go, guys. Let's go. Let's play, guys. Let's have fun. Let's play. Accept 0. Okay, sicela ukudlala. Cela hayi wena nesha cela. Uthini manje wena 0? Cela. Zala nami cela. Yini uyasaba? Ungaveli ukuthi adlala cela. Ngiyacela. 0 Mara. Accept ungacelani just see. Accept ungacelani. Maruvukile musi 0. Maruvukile musi ngawe wena. Uhlangana novuka kwami. Maruvukile musi 0. But you're on the phone. Guys. Amara 0. Yes, Sacela ke. Accept 0. Sisangana nawe ke manje. Ayibuka 0. We could have finished now. We could have been finished now. Hey. Ngabe kade we can't ask. Teacher's doing this. It's not us, guys. It's not us when a 0. You're not gonna ask, okay? Okay. You're not gonna ask. Okay, we are asking. We are asking. Siyacela ke 0. Awu 0. Awu 0 siyacela ke. 0 siyacela ke. Accept ke. Awuyaporo ya Kenya yo. Ay 0 ya peta wena yazini. Accept, my darling. I did. I'm a popo. Awuzwe. Mara mina bangifaka kanjani umuntu olele? Thola ama sniper ntwana. Thola sniper lapho. Thola sniper. Mina bangifaka kanjani umuntu olele? Share lapho, share. Guys, let's go. Only 3 gift, like, guys, come on. Guys, tap. Fifi, no psyche. Guys, tap. Yeah, let's go, guys. Angijwayele labo lesa amagame abangasile. Angijwayele labo ngidlisa amagame abo angasile. Jwayela. Angijwayela. Ngithi sicela mina. Ngithi siyacela yebo. Lesa amagame abangasile. Jwayela. Umnganakhe. Mba umnganakhe. La sawa. Hi. Kunjani, how are you? I'm good. How are you? Ishabona. Life is good. Life is good. Not for everyone, but yeah. I'm glad it's good on your side. Life is good, man. Come on, it's January. I'll see. Sizobona. So when how are you Kulo January in this 2026? How are you? How do you feel?
I feel like this is going to be a great year, but Oh, you're married. yeah. Oh, you're married. No, no. Iringi, I saw it. I know. Well, Eh, there's something that's I can't say because now usuchaza, it's actually wachaza, no. I mind wouldn't be. I explaining. wouldn't be sure. You understand now? I wouldn't be trying to explain it, something that's Do you get it? Like, do you get me? I don't get you. I see a ring on your finger, Mina. That's all I see. Okay. You're What gone, hand is girl. this? You're gone. What hand is You're this? gone, girl. What hand is this? It's the hand. It's the hand that has a ring. The ring Yes. that was What given hand to is this? you. What It's hand is your this? hand. Oh, your palm. Away. Show me your palm. Let me read. Let me tell you your future. Let me tell you your future. Hey, Vedra, you're gonna die at age 40, but you're gonna have many, many children. Many kids. 3, 4 kids. Nice. Different baby daddies. Oh That's yeah, good. yeah. I'm sorry. No. No. Different I baby just. daddies. Mm-mm. Oh, I'm sorry. It just slipped out of my mouth, but yeah. Bonji, that's an achievement. You have different areas, different people to work with. Nope. I'm gonna marry once and marry right. Hey, good for you, man. Unfortunately, I have a girlfriend, but if only. But unfortunately, I'm sorry. I'm sorry. I have a girlfriend. I'm so Oh sorry. well. I'm so hurt. I have a fiance. Your loss. It's hey, the flex. Your loss. Yo. Right, it's We're okay. throwing shade on shade. It's fine. Nah, you got so many followers. Ibu, 30,000. Wow. I went 500K. What do you do? Yeah. Hey, we're living. Hey, we are living. I can follow it. I want to see what you do. I feel like you're not ready for a content jam. I feel like you're not ready for Liam. I will pray. I will pray to be ready. Because it's like it's a rabbit hole. One video will send you down that rabbit hole, and yo, it's deep. Those are your chats. Maybe they've heard of me. Those are your chats. Guys, do you know Zero? Do you know Zero? Jen, it's a rabbit hole. Guys, Oh, we are. Why are you Lesotho? What are we booing? What was that? Is it I am Teta? Yeah, I'm Sutu. We are Bua. Ndimatekwane. Ngikupa mtwarelo. Ngiyakupha umtwarelo wemama. Ngiyakupha yazo. Ndimatekwana. Unestina yazwa. Yo, Unestina. Wena khuluma your thing, speak your thing. Nami ngizokuzwa, I promise I'll hear you. Unana kutlongkudla. Nakia ngizawukudla wemama, ngizokudla goed nyanyanzi. Oh, they came in. Oh, it's him. It's who?
It's you. Oh. You know me. Okay. You know It's me. you. I've seen your videos on my For You page, but Mina, Oh, it takes time for me to remember a person. It's you. yeah, it's me. I'm using a You different you phone, but you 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 look fun. You look more fun than the videos you make. yeah, I am very fun. Thinking about the content I make is very serious. Very serious. As long as you're still alive, because yeah, the type of content that you do. I was like, are you safe though? Are you safe though? We living. I'm telling you. It's not dangerous. There's no danger. There's no danger. Where's the danger at? No, I'm sure you know them trying to silence you somehow. That's what I'm saying. Like, are you safe? Because You see the you're, hell? That's the danger. and The the danger thing is is, your videos make sense. I'm like, no, yes, this guy makes sense. it's something on my research hour now. If you watch my videos, you can just also do research to confirm, and then you'll see it's there. It's there. Yeah, because there was something that you mentioned. I think I went to look deep into it. That's I'm so completely video, and it changed my whole perspective. I was like, hey, nah. So it's you. How are you? Why are you eating ebusuku kanje? You got the munchies, noma usanda kubuya. You've been clapping. What's going on? You eating? Don't do it. Don't. I've been live, yo. I will faint if I don't eat. My people don't want me to sleep. They don't want to sleep. So, Mm-hmm. Hey, you have fans, man. no, my people, Wait, you have friends. the people watching my live, okay? Those are your friends. Do you have friends? Mbali. Your name is Mbali. Your name is Mbali. Hey, that's a Yes. dangerous name to have. Yeah, that's a very sad name to have, especially when you don't even fit in the category of. Yo, You're not Mbali. You're not Mbali, man. I'm not the Mbali. No, I'm Bali. I'm not the Mbali. Mbali, what the manje umsuthu? What's going on? What's going Okay. on? What happened? Thought you that. Yeah, I was waiting for you to ask. Thought you never asked. My dad is actually Zulu. My mom is Sutu, but I'm using my mom's name. Oh, yeah, should Mbali umsuthu. It can't be. What is Mbali in Sotho? Palisa. Oh, Palisa. That's even better. That sounds better. No. Palisa, Mbali. Palisa is safe. Palisa is like safe. All Palisas are nice people, loyal people. Really? Loyal. Really? Yeah. They're actually not. It's not even safe. That name is also being tried. Hey, Mara, uyabona Mbali ne? Well, I don't know. Like it's a beautiful name, but then I don't know why it's being tracked through whatever thing it's being tracked. And it's a beautiful name. Because the parents knew what they were doing when they gave us those our name. My parents were like knew what they were doing when they gave me this name. Because they saw their flower. But then ish. Hi, Mbali. What happened then? I think we need to find that one Mbali that ruined this name. If she could be found and explain what she did, then Yeah, maybe. it's Bali, it's Palisa, it's Sneh. No, Palisa is nice. It's the Sneh you should be worried about. Hi, PJ. I think we need to find that Mbali from you. Like, that you know this trend that's ongoing right now, Mbali Walupon. Yeah.
Well, you know when my name trends for snacks things, in a way, like I get so hurt, especially when people start tagging me like that. It actually hurts. It's funny. It's funny at some point, but it hurts because Yes. Kulia, mina, I trust you, Mina Mbali. You are not Mbali, we know. I'm not. You don't have a choice. You have to trust me. I'm not. You look like you're famous. No. I'm not. You don't know me. You don't know me. You don't know me. You don't know me. You don't. Don't even try to. You don't. What do you do? What do you do? TV? Are you an actor? A You radio don't know me. presenter? TV No. presenter? There's something wenzayo though. No, you don't know me. Trust me. I do, but I do. I'm telling you, I know you. Konto wenzayo. You don't know me. I don't do anything. Maybe you once saw me on your For You page. A mistake. Animbeke chats, go look Umbali, go look at her content. She's famous for something. Ngiyacela oyedwa Guys, ngihamba you don't know me. udume ngani Umbali, because if her face is familiar, man. Animbeke. Uzovula amanxeba wakudala. You don't know me. Yeah, but I never forget her face. I'm Mama, I never forget her face. There's something you're Okay. famous for. Let me confess. Let me see him. So you probably know me because I was dating one of the content creators. Yeah. But who? Animbeke chats. Animbeke. Go look her. Don't tell us. Don't I tell think us. we okay, I'm gonna say his name. Yo, I don't like saying his name. Is he big? Is he big? Is he bigger than me? He has 600 and something K, 670 or 80 or 90 something K now. 90 something K. No, he is. Okay, let me just say it. Creative Bow. All right. You were that girl. So the ring is him. He's the ring. No. I thought Do you know him? Do you know him? I personally, I don't know him, but some of my chats are telling me he's a big deal. So no, not personally, like over the phone. No, Have you like seen him? like my problem is I focus kakulu on my content and creating and doing it. Even no speed bengingamazi. Ngizengamazi manje this whole speed guy. Ngimazi ngoba evela like social media. So like South Africa. Yeah. Like I don't like saying that, but immediately when someone says, I know you from, I'm like, but yeah, I'm not gonna lie, when your face is familiar. So I get it, Mauti, you were dating someone famous. How was that? Why did it end? Why did it end? Why did you leave? You're the problem. You're the problem. No. Hey, you see this whole thing of Uthe ubani khona ngizothi bayongibheka mase babuye bangitshela uthe ubani isho silalela. They heard. Animbheke hamba niyombheka that guy. Yeah. Why did it end though? Was it you? You're the problem. I ended it. Wamkapa. You baby Rabakaka. You were like All I'm gonna say, so you will make chats bathi abazwanga ngaphinde ukugcina khona bazombheka. Bangayenzi next bangakhomenti bangayenzi creative bow _ Oh, okay. Hamba niyoqala zo creative bow _ guys. And then come back and tell me about the guy who's in Bonnet.
So yeah, why did it end? Why? All What did you do? I'm gonna say is you must hear and make sense of it. You're a smart person, Aish. You're a smart human being. So I don't wanna feel like so he's also a streamer and everything, ne? He's a streamer. So, have you entered one of the streamers' lives and see how they act with each other? With The girl, flirting and I everything. seen our clips. I've never really entered this streamer, don't, but I've seen our Yeah, but clips on social media. flirting in between and Yeah, everything. most of the time. Some So of them I they treat Ntombazane like trash, and I hate that. That's crazy. But yeah. So I don't, as much as I understand that, yeah, content is your thing, you have to. I don't like you as my person making me feel as if I'm competing with with another girl for my position oh, in your damn. life. Maybe I don't. maybe you should have explained it to you. This is the hustle. It's part of your content, maybe. Because now my girl Well, has the same problem. Now even my though girl there has the was, same problem, right? Yeah, when you're nawe kanje, angangena and then she'll be like, you're being too much, kanjani kanjani. I feel like if you're in the spotlight kanje, you girls you fail ukuhlukanisa between content and real life. I don't know. thing is, you understand, but yazi inkinga yini, you overdo the agreement, you overdo what you're supposed to be doing. It's the Oh, overdoing part. I get you. You now over exceed. Like, why are you doing too much now? Hey, he deserved it. I move on. He deserved it. Move on. Yeah. You're gonna So find another one. Don't cry. It's okay. Don't a cry. content creator. Not sure. Not sure if I still want to go down that road. Mm-hmm. And dates for the content in post. Ngithrendi ngaye futhi. Kuzothi mina ngihlezi ngithrenda ngama-content creator. But famous, you should get to Ghost manje. Ghost through. It's too much. That's the thing. I don't like this whole fame thing. Ghost Reviews one is on the next level. Mm-hmm. Yeah. Waziwe nje now. Noma who's this guy? I don't know a lot of them. Peanut butter. Peanut. He's still young, eh? Mm-hmm. So you So wouldn't then, date you wouldn't date younger guys. I've never dated someone that's even a year younger than me. That's crazy. How? Biased. Why? No, I'm not. Because izintanga zami zingibonisile ukuthi, Why? yay, if my age mates can't act right, umntwana omncane uzenzani? If someone that's my age can't act right, what is a younger boy gonna do better that my age mate fails to do? Could be some flames. Damn. They still wanna play. They still wanna play. That is zero a hero. Zero a hero. Yeah, that's true. Ini true. Yeah, that's true. Why aren't you asleep, Vele? Why are you still awake at this time? Zero, thank you for easy equity. Kulega bafo, kulega. I'm always gonna plug you guys. Always gonna plug you guys. Kulega. Network iyehlupha. Okay. That's khona. Ulizo nje ngifisa umfaka
but Lizzo uyangizipha afuna ukungena uLizzo. Sisinondumiso, hi, I see you, ngiyakubona lapho you viewing, ngiyakubuka, sanibona. Lizzo ngiyacela ngene, ngiyacela Lizzo ngene. Singingene kuma-live abantu kodwa Mambatha. Mambatha, sawubona. Hayi, sawubona. Hayi, kunjani? Network ngihlupha ngempela manje. Network ngihlupha ngempela manje. Screen. Network ihlupha ngempela manje. Ngihlupha rhudu. Lapho ngifuna ukungena noLizzo. It's my network coverage, man. It's very bad. Don't know what's going on in this area. Ngifuna ukunikhipha. Ngikhipha. Ngiyena What's up, brother Ikazi? Zero. Nice meeting you, brother. How are you? I can't hear you, Ikazi. I think you are muted, boo. Oh, sorry. I hear the music. Are you like a DJ or something? Nah, bro. I'm just a normal guy. You're from Johannesburg, brother. Oh, you're in Josie. And you got a How long have you been on TikTok for, bro? You haven't been on TikTok for a while. Namanga. Akoda ngiyakhala mina weLizzo ngingafuni wakho ukungena kule live. I don't want to let you go.
I don't wanna let you go again. Esikhaleni sentombe. Ngingene kuma-live abantu ngihluphe. Awumuntu vele unjani yazi ngihlushwe nethi will take care of you. Who will take care of you? Cyril, are you a girl or a boy? Mouth will take care of me uthini? UCyril uyangiconfuse to take care of me. Are you like a girl? Kashiyan, you can't be a guy and saying you're gonna take care of me. That's crazy. Are you a girl? If you're a guy, it's weird. It's weird either way. You are weird. UCyril is weird. Uzenenye. Naso kwesikhuluma.